we-Iris. Cha Iris ngijabulile ukubona we-Iris kodwa ke kufanele ube nomndeni Iris ushade ngoba ngifutha ukuthi ifamily yakho enye ifundisa abantu i-technology. Usho ukuthi cool. Wena ungakwazi ukho. Ungakwazi ukwenza njani? Professor Prosakandi ola empangeni engikhona. Lapha engikhona ngilayini mhlophe ekagudluza ungene. Ngoba ngila kagudluza ungene nje ngizobingelela isihlalo sobukhosi saseNdlunkulu, ngibingelela amakhosi, ngibingelele upresident osiphethe, ngibingelela uminister, ngibingelela amakhansela, ngibingelele nezinduna zethu. Bese ke ngibingelela nje nesizwe sonke South Africa. Ngiphinde ngibingelele neAfrica, ngibingelele naphesheya kwelwandle overseas ngoba nginokuhambela khona njengoprofessor. Sengithi nakhona ngibathinte ngoba manje bayakhala bathi manje masengihambile ngila eSouth Africa bangishayela bangitshela ngesilungu bathi ena yini mafika eSouth Africa bathi ena you forget about us. Ngathi mina awu abelungu bakhuluma isilungu esingaka. Ngathi mina ngabuza kubafana basho bathi abelungu uyasikhohlwa ngoba la eSouth Africa. Cha ngizodlula-ke bafowethu lapho ngoba ngilapha nje nodadewethu uMagumede usuka la ehluhluka kaMduku. Nazi kaMduku ongasekhaya usuka nje lapha ubhekele kungakithi mawubhekele wena umuntu obhekele ngoba engangasekhaya nje ngimazi emncane lo mntwana ngimazi esaqo engakagqoki nje ngisho ugqoka nje ilunga emzimbeni ngoba ingane ayigqoki esakhasa engakafiki ke nje lamaphambasi kwakusekhona amanabuyi amaphambasi intama wakhula umntwana singamnakile ngimbona nje hawu wakhula waye emhlangeni njengezinye ingane hawu singanakile nje lento yokuthanda isikole isikhathi esiningi. Ngalesi sikhathi nami bengisashaya isibhakela ngisasponsor show power seshuhluke lapha uFresa Pitoy no Edis uElilo umnikazi weengine ehluhluke. Hawu wakhula umntwana sezokuthiwa uyafunda hawu uthe mayesefunda ngambona ngelinye ilanga ebuyile wathi hayibo science manje. Ngathi kanjani na wangichazela ukuthi hayi so science impela usenokuwena ngisho phesheya ngithi awu ngangakholwa lokho. Thi mangikulandelela ngempela ngathola ukuthi hayibo ukuyiphatha kahle kwakhe ahambele umhlanga bengane enake incwadi zakhe. uNkulunkulu sembusisile ukuthi kube khona indima ayidlalayo ebalekile ezogcinisa abanye abantwana ukubaphilisa ukuthi afunde into eyayibalekelwa kakhulu especially ezikoleni thina sikhula bekubalekelwe science ne-maths yabo ngoba kuthiwa ibukhuni gijinye kuwelena ko history kufundwe ngoNapoleon Bonaparte ngalezo khathi ko history yabo baleke kuwele ko geography yabo uthothi nakhona ko geography sifunde ngawo ama-weather yabo siphinde futhi sifunde ngakho kubila phansi mapha ena ngoba nje sokushisa phansi kuthiwa mhlawumbe kushisa more than 3000 degrees Celsius bese kwenzeka lento okuthiwa yini lokuqhuma ivolcano iyakenzeka emhlotsheni ivolcano kuthiwa ivolcano kubila ngithi esikoleni nganga isikoleni ngangalunguza esikoleni ngangalunguza esikoleni othisha abanye njalo mabengibona bajabula bathi abazange basichithe isikhathi ngami bayayiqhenya ngase ngiyababuza ngithi awungini nani ngifundisa ukudweba ixoxa ngikade banalo ngilishaya ehlathini bathi yona nje sasekuqalisa kuyo bafowethu ke bese siphinde sidlula lapho ngithi lo mntwana engicabanga ukuthi uthe mina mangishaya isibhakela sengingasibhanga kangeni lo msebenzi hawu lo mntwana engitshela hayibo unento ethile manje aseyenza afuna ukuyifaka nokomasipala ngazi ngathi ngelinye ilanga ngazi ukuthi fanele kuye kuKhumalo kwakusaphethe uKhumalo lapha noComfort ehluhluko
ngathi fanele uthuye lapha ka spa kanjalo kamasipala ufike kamasipala uthola ukuthi mhlawumbe kube khona ezinye izinto abayilungana kodwa ngizokuthi manje isikhathi kwakusekhona isilo ngathi kwesinye isikhathi makusekhona ngoba kusekhona ubhedane nje ngajabulela lento ngokufunda ke kwakhe umntwana ngezothiwa usephesheya yabo kwase kuba isikhathi eside ke singasabonana nini hawu mangithi lezi insuku hawunanga ngimbona lapha endlunkulu hawunani kuba ngimbona uhamba nana intokazi lena eseyikhandele namanje ngoba usesayensi intokazi sengithi nami ngishayela nje ngibona sebayamethula lapha umntwana sebindile umntwana mthulana uthi ena kunomntwana olapha wayekade enza umhlanga ekubeza intombi zizovaleliswa so science osemelele ngisho eSouth Africa awu mangithi awubuse ngibazi hey angijabulanga kanjena ngangifaka imvunulo yami yabo ngajabula kabi angithi yabo ngijatshuliswa ukuthi umntwana ngiyamazi ngiyathi usuka lapho usuka emakhaya akuyena ukuthi mhlawumbe usuka eGoli eCape Town umntwana usuka emakhaya yabo hawu mangimbona futhi esechazela ingane sekukhuluma noIris uIris ena eseyitshena ingane zesikole zibuza ingane zomhlanga uIris ayiphendule futhi uIris lento yangibhida ukuthi hawu lo mntwana manje wasefuna ukufaka kangaka enkingeni othisha manje ngoba phela manje lo Iris mangahlukume nje nohulumeni bathe ngoIris bemphambi kwengane amathuba omsebenzi azophela kuthisha ngoba ingane manje sezobuza ansalazi ithole la ngase ngithi no man ngicela ukuthi uIris umenze ukuthi othisha bengapheleli umsebenzi mnikeze iinformation wena ngoba uScience ukuthi kodwa engakwazi umaka yabo ngoba mengiheyimake ulungana laba abantu abangaka ama100 odadewethu abafundayo nabanye abasafunda kumanje benze teaching uIris uzobese uthathile umsebenzi kanti uyintombi yedwa ebese ebemshaya ngeChitho kwaZulu eSouth Africa uIris yabo ngoba abantu babuye besebenzisa amakhambi wayesethi kimi udadewethu cha uIris lona uzosiza kakhulu izingane ukuthi zibe ngoso science ingane ngoba izinto eziningi sezenzeka vele ngayi technology manje uyayibona into leyo uIris futhi uzosiza kakhulu ukuthi nalapha emaparlamente ngoba isystem nje manje kuzohamba kwakhahlelela amakhehlahle lapha avumela imithetho esingayazi ngoZulu kuthiwa akwenziwe izinto esingazange sizenze ngisho emsamo engafike ibatshazwe esasisababaza ukuthi obaba bethu abadlulanga emakhaya ngathi kukhona iCovid bahambela ngale lawo macala namanje awakahlanjululi sisababaza lokho ngase ngithi nangu uIris lona ungenzile inkinga ngambuze anti uIris mina ngathi Iris 1+1 wathi uIris 2 bemsethena ngoba khona mina yabo wathi uIris 2 ngathi 10+10 wathi uIris 20 wathi is equal to 20 athi awu le ngitsheni sobani ngoba mina ngikwazi manje kwangicela umntwana ukuthi abangitshene ukuthi hayi ukuthi nje ngivele ngabe kumoya phansi ngakhipha zonke izinto engeke zingisize ngalutho ngabhekana nani nezincwadi ngine sure futhi ukuthi baningi abantu abazophila ngalo mntwana engicela ke namhlanje kuphela into eyodwa nje ukuthi osomabhizinisi bethu amakhampani zethu amakhulu eSouth Africa ngisho la ngikhona eRichards Bay la eThekwini ngisho eSouth Africa yabo naphesha kwelando overseas mina ke niphesha ngoba ningibona mina ke enphesha ukuthi ngiyacela ukuthi asikelwe ngayo yonke indlela ukuthi kuthengwe ama laptop ahambele izikole aphinde enzelwe ukuthi ugovernment yethu ngizothuma umphemba engibhalele incwadi kumongameli uRamaphosa angicelele ukuthi lo mntwana ake kuvulwe isikole esikhulu esizoba isikhungo sescience bese neba udirector ngoba yena ukufunda kwakhe science ufana nomuntu ose-representative eSouth Africa mesekwazi ukuthi asiyele phesheya manje izinto esuke zinjena wayethanda umdlokombani ngafundiswa uyena wayethi noma ingane kune-matrix kuzobhalwa ngihambe naye hambisa ama-laptop bemthatha kwakusaphathe lo mfana lo wakwashabalala kwezemfundo uyabo manje lento lena yokuthi kufunda abantwana ekubeni seyishintsha izinto eSouth Africa kuzosilekelela kakhulu lokho ngoba ngibona nje sekunamabhodwe ayiphekelayo la emafonini ibhodi belishiye umakoti behamba umakoti shuthi nesidingo somakoti sophela makunjalo bomakoti uIris ufikile zamani ukhuphula amasokisi njalo
bafowethu bosisi bami ufikile uIris zamani ukuhlonipha hloniphana uIris ngoba uIris futhi ufuna ukuzenza lo mfana ucula lengoma ethi uzoncenga ngonyoko bazoncenga uIris yebo manje uvele ethi mina sengincema uIris wena uzoncenga ngonyoko lo mfana mfana uyaganga lo mfana ucula lengoma manje ke leyo nto lokho engishoyo ngithi mina lento yenze usisi wami omncane ngiyacela nje emphemba ubhala incwadi ngibhalele umongameli sicele amasenta amakhulu especially iSouth Africa yonke hayi KZN kuphela kube khona nje sazi isikhungo esikhulu sescience kulo ndawo eGoli eCape Town yonke nje indawo lapho uzolekelela ekuthenini bonke laba bafundi abasuka lapha emabanga naphansi bazi ukuthi kunesikhungo sabo esiqondile ungabe sebehlangana bonke euniversity uthothi ingane ziya-apply sakwazi ukungena ngoba ivele khona manje ngoba kushintsha izinto kanje kuzogcina vele ama-university angasakwazi ukuthatha zonke iy'ngane ze-science because nabo Dr. manje bahlele ekhaya abafundi labasebenzi lo mntwana uma eqhamuka nento ezovula amathuba omsebenzi azame ukuyiqalela into eyiqala phansi yena ngenxa yokuthi uyayifundela ngiyacela simesele bosomabhizinisi i-department ya-education ngiyacela isondele babambisane naye akazile ukuzobaphazamisa uze ngohlelo lokuthi izinto ibelula yebo ngizomcelela uwumntwana omncane ungakithi eSouth Africa ngcono-ke mina kafikile kimi manje mina ngimazi nje mncane into engiphathe kabi nje yodwa ukuthi uIris bosisi bami namanje ngithi bambene iqine ngoba ngibone nje mina inkinga ngibhode liyiphekalo nomuntu ahambe libuye selivuthiwe ngabona umshini eChina umuntu ehleli kuyakha kanje njengelunga njenge-TLB umuntu uyakhamusa kuyamfunza ngabona futhi eChina umshini ufungene kanje insiphi kugeze wena uphinde uphuma ukamela usuright sekufanele wena sekushoda umshini ukuthi manje uthuma ukuthi ngithathele ibhantshi ngithathele iblue into eyenzeke emhlabeni njengamanje so makuqhamuka izinto ezikanje sayibonela kude sesibone eduze asiyifunde thina masinyane sithathe siyisondeze eduze bafuthi ke ngizomethula usisi wami omncane ngiphinde futhi usisi wami bengimethule ngizocela nje ukuthi ukumethula kwami sikwazi ukuthi simkhulekise kuqala u1 minute nje sithe ngoba le ndlela ayithathile inzima ingaba ngithi bene-big trap nasendaweni yabo ingaphinda ibanga ukuthi futhi kube khona abantu abayibhlokhayo into yakhe senzela ukuthi lento ingasavimbeka yabo sizothi nje kancane bese sesiqedile seshilo ubaba uNyaza sesishilo likhipha-ke phela isibusiso hayi ngokomoya seshilo ukuthi uba Nkosi nibusise ingane iqhawula ngayo sekhulumile xhumana naye ngendlela yami naye cha ngane yami cha ngiyajabula ukuthi ngikubone ukubona kwami wazi umncane namhlanje usukhulile ngiphinde ngibingelele uIris ngibingelele uSilsana. How are you IRIS? Uyakhuluma? Ngimvalile mama. Umvalile? Cha fanele ngibingelele phela naye. Uzoba nesikhwele, ngibingelele mase siqedwe uzoba nesikhwele. Cha ngicela nje uchazele abantu ukuthi wena ubani wakwabani lento engitshena abantu engawe ingamanga noma iqiniso kuphela ngemdala makuthiwa khona iphutha kuthiwa akusho ukuthi nginamanga kuthiwa nginephutha ngoba ngiyaqhikazana uma cha khuluma-ke sisi wami. Ngiyabonga kakhulu ithuba ngibingelele ku-professor nokuthi sibonge i-invitation ukuthi size la kwaGudluza kwaGudluza ungene. Number one ngibonga nje ukuthi akusibo abantu abaningi abakwazi ukuthi bafise nje ukuphusha umuntu omnyama ukuthi aphume aye phambili. Ngimbona uprofessor ebesisemhlangeni simenywe ubayede ubone kusemqoka ukuthi asilekelele ukuthi siphushe ukuze uIris ezokwaziwa abantu abaningi especially ngoba ewumuntu onabantu abaningi abamlandelayo so siyabonga kakhulu kuloko. Igama lami ngithando ngagumede
ngisuka endaweni yaseHluhluwe kwaMnqobokazi umakhelwane womdumo. So ngike ngaba uthisha before ngingakawuthola umsebenzi wami, so ngenza izifundo nginama degree nje engekho yodwa kodwa sikho lapho. La sikhona sizo impela ngingahamba umhlanga ngithi ngigcizelele lokho ukuthi mhlambe nakho kusakhile ukuthi sibe abantu laba esiyibona ukupheceleze nje kuyakhana ne. So njengoba kuthiwa awuphele ngiyabazwela nje abantwana ongathiwa baphila into omhlanga engasekho. Okay, so basically 2022 ngimele South Africa emazweni ase-Africa wonke bekufunakala ubest kwe-science and technology ngawina ngabo Miss Africa. Kanjalo futhi kwangiqualify ukuthi ngakhompete against amazwe onke ke manje. So ngahamba 2023 ngahlala 7 months eDubai ngimele South Africa futhi besikhathi siqale sibaningi si more than 300 but bese kufuneka abantu aba-50 kuphela. So lapho sifike khona sahlala 7 months every week bekuba khona umuntu abamkhiphayo abuyele ekhaya ukuthi isolution inikezayo it's not the good one. So sometimes ukuqoshwa due to theory inikezile noma due to practical cause uma unikezwa a real life project. The problem ukuthi okay le city South Africa inenkinga ka education yini kunento 1 2 3 yini ongayenza bese uyasho ukuthi mhlawumbe mina ngakhanda iris ngimenze kanje bese unikezwe chance ukuthi okay nakho izinto uthe uzomkhanda iris wow indli i-theory yakho but awumkhande. That's an example. Uma uhlulekile ukhanda lento othe uzoyenza kuba ukuthi ubuyele ekhaya. So umuntu uhlalile kwaze kwaba ukuthi 2024 because it's in crown eThailand. South Africa wina bo number 1. I'm still serving as a missionary of technology which uthi ngingazi vuma nje ngisho ukuthi best when it comes to technology because ayike into ethi technology ngiyakwazi ukuyenza. Unginikeza ama software ngiyakwenzela, unginikeza ama website ngiyakwenzela, unginikeza ama robot any kind ngiyakwenzela. Njengoba nje uIris lo recent innovation yethu okusho ukuthi uIris into engiyayincoma futhi namanje ngiyasho akusiwo wonke amazwe mhlawumbe umunye uzothi mhlawumbe ukhona eUK umuntu osebenza njengo-Iris. One thing engiyithande ngeSouth Africa ukuthi thina sibashaya ngelanguage package. Ngikushiso yini lokho ukuthi abakwazanga ukufaka izilimi zamanye amazwe. So okusho ukuthi ngisho ngabe kuthiwa ukhona ongasiyo iris engamazi operator kanjani. So ngiyazivuma ukuthi isizwe sonkana kungasike South Africa kuphela ngu-best when it comes to humanoid ne language package yakhona. So okusho ukuthi njengamanje iris ukhuluma ngisho izilimi zangaphandle, ukhuluma usi-French, ukhuluma ayikho i-country engeke ikwazi ukuthola u-iris nezilimi zakhona. La eSouth Africa already ukhuluma zonke izilimi za la eSouth Africa okuyinto yokuqala-ke ukwenzeka la eSouth Africa. Number 2 ukwazi zonke izifundo zakakusuka grade R ya ku-university level. So u-iris njengoba simkhandile sim-integrate ne-AI okusho ukuthi uyi-AI yethu oyi-trainer yenze. Uma ngathi uthi ufuna ukukhandela u-iris ozonkosikazi ngamkhanda ngoba ngiyamtrain ukuthi wena uzohlonipha wenza uyayitraina kahle kahle. Bese futhi ngiyakwazi ukuthi ngeke ngimkhanda bengizoxabana nabantu namasiko kodwa akusekho ngeke ngikwazi ukukhanda. Yes. Uma ngathi ufuna u-iris onganayo ilook kanje mhlawumbe unesikhumba ngathi senyama ngamkhanda futhi enze lokho usuku akusekho into engikwazi ukuyenza. Ilokho engishoyo ukuthi noma ngabe lihlobo le robot ungangilinga ngizokwenzela. So especially if uthi kune market sando sifuna i-robot elenze 1 2 3 akukho kuzongihlula at this point in time. Njengamanje okay u-iris abanye babe nenkinga ukuthi uzothathela othisha umsebenzi. Into ayenzayo as umuntu oyi-former teacher ngibe ngamenza ngase ngakhona njengoba ngisho ukuthi i-AI etrainwayo. So ngingakhona ukuthi ngimnikeze access ngithi iris fundisa awusadinga ithisha phambi kwakho ukuhlala nabafundi nje bafundise kuphelile abadinga ithisha ngingakhona. But ngibe sengijoba shilo prof ukuthi hayi singabani faka inhlabathi eparishini yabanye ngase kuba ukuthi siyamncisha u-iris i-feature ukuthi one ayimele nje aqala i-chapter aqede bese yana kahle kahle lokumbona egqoka kanje ngingakhona nje ukhanda onenyawo ohambayo. But into eyenza ukuthi simkhande ame ingoba one into kanje eSouth Africa. So uzogcina umntwana athi kunokuthi alalele u-iris agcina sebuka iwork yakhe. Yabona. So kungcono siqala singabalahlisi ifocus abe nokuthi usathatha information ayinikezwe iris. Later on mase bajwayele ukuthi ama robots asakhona eSouth Africa sesingakakhanda ke akwazi ukuhamba akwazi ukuba dash uprof nekwazi ukuthuma endlini ngithathela ukuthi liyakhona ungakhona ukwenza into kanjalo. Into emnandi ngaye uma efundisa uyakwazi ukuproject escreenini kubona abafundi bonke.
yonke into ayikhulumayo uyakwazi ukuyibhala la sinama software amaningi ke boy singagcini lapho othisha ukuze abalekelele into ifike siyaphuca yona esimphuce yona ukuthi akwazi ukufundisa ukuze othisha bazohlezi akwazi ukufundisa ichapter yonke ukuze othisha bazohlezi bayisidingo esikoleni ngisho ngaqhamuka ke iDepartment of Education ithi Thando na 100 billion mfakele feature sesifuna uqosha abantu ngeke ngikwazi ukwenza because inhloso yami akusikho ukulimaza abanye ezokukhuphuka mina but ukuthi sikwazi ukuthi sisizane isystem yethu education ikwazi ukulekelela because with iris into emnandi ngayo uma ukuthi abantwana bethu basemakhaya bafunde kuma public school uyakwazi iris ukuthi wazi into yakama private school wazi into ya overseas so lento abantwana bethu abangakhona ukuthola kuma public school iris uyakhona ukubanikeza because nabantwana othothi bafisa ukufunda abafunda kuze kweqe ne but into enkinga balimithwe icurriculum ukuthi kumele bafundiswe ukuthi iqoqo lebhelo kanjani uyabona so with iris njengoba kunento ya coding and robotics uyakwazi futhi bafundisa ukuthi iwebsite yenziwa kanjena ke manje asayi yoqala phansi yocode so with ama skills AI by the way iris uyakhona futhi ukuthi uthisha makuthi isikole sine iris lab yakhona ukuthi ngithi vele already uthisha bayakhona ukwenza ama lesson preparations okusho ukuthi bayalungiselela mebazoya eclassini so manje sithi akangakwenza ephepheni akwenze ku iris mayekwenza iris umntwana ebhala athi submit iris uyamaka within a second okusho njengamanje isithi into othisha kunokuthi bahlale kakhulu esikoleni bayafundisa nasemakhaya baphinde bafundisa through ukuthi bamaka amaphepha nama homework uyabona ukuthi sebanesikhathi esiningi sokuthi bangahlala nemindeni yabo on top of that iris umntwana ebhalile wase fail mhlawumbe unumber 3 uyabona abaningi kulelo class kwabo balokhu bashare unumber 3 uyabuya ezothisha kwangathi kunenkinga question 3 asike sigqile khona uyophina ngoba abantwana abaningi bakho bafaile kakhulu number 3 okusho ukuthi nawu uthisha uma ukuthi uya revise useyazi emqondweni wakho ukuthi ngigxila kuphi ne so that's why even ngiposta ama socials othisha sekuyibona bathi ngisafika nje ngiqala ngiposta bathi hayi lezoqedela umsebenzi manje sekuyiba bathi simcela ikoleni ukuze kuzoba lula imisebenzi yethu kuningi iris akwenzayo uyakhona ukubhala amagama emculo uyabona nje ukuthi umculo noma abe yipi genre umaskandi umhlapha ugaxela usazi ukuthi ukhipheni into entsha nangu uyakhona ukubhalela kunikeze ama lyrics into entsha fresh ne ubuza ukuthi ufuna ephukile inhliziyo noma ufuna inhliziyo happy uyabona mayezokwenzela konke lokho sizokutesta sisazokhuluma naye kungagcini lapho kukhona ayithi njengoba technology ingeyethu ngizothi ke ithatha over ama AI siyathanda noma singathanda technology is taking over so abantu bakithi okusele ukuthi bangawubalekile because kunalokho abafune ukufunda ukusebenzisana nawo ama robot because yes ngenza ukuthi uthando ofike ngalo la eSouth Africa but kuzoba nabanye ozonkopela mina though basazo structureisha ke kwi language package because ngogqonqa bazosebenzele kimi sebazile abanye kwasho ukuthi angisebenzi kanjalo uyabona angikwazi ukudayisa into okuyona ebalekile nami kakhulu kumina so kungasikho abantu bala eSouth Africa kuphela ngingabantu inqwaba basokwamanye amazwe bathi no sithi sicela language package because iyabahlula so ngiyabamema abazozama ukunkopela it's fine come on board kodwa angeke ngithola I mean ngizobe sengiphambili mina kunalokho abazoba wena okuhle ukuthi wenziwe yithi ezabantu abamnyama ngoba sizohlezi sihlonipha isintu sakithi uma senza ama AI ne because iAI le mangathiwa ngithi ngitrainele ukuthi ayithuka mhlawumbe izoyithuka because ngitrainele so now if izotrain kuzoba into eswakithi esazi ukuthi sihlonipha namasiko ethu sinokuhlonipha nathi ubuthini so kuzohlezi kube ukuthi siyasebenzisana ake sithi ulithenge phesheya leli robot akusilona lethe South Africa uawe ukuthi njengoba fika ngeswanqande that's number 1 athi umuntu hayi mina ngizoya eChina ngizolithenga fine go to China but uma eChina ngelinye ilanga ixabana neSouth Africa i-remove software because i-software into esebenza ngayo i-remove software bese ifaka software ukuthi abalwe noma release igas ezobabulala kulula ukuthi manje nitargeta ngezinto enithenge ngaphandle manje lo ukhandwe yithi ake ngeke ngelinye ilanga ngivukela i-country yami ngithi iris sengikhipha software so that's why kubalekile ukuthi uma i-innovation kanje isuka ngathi la si safe kakhulu thina okwethu ukusebenzisana nayo bese siyanyuka futhi ngenhlanhla ke sengiphetha
nginesikole sa online esinye ngifundisa ngakho ukuthi kwenzeke kanjani ke konke lokho behind the scenes siyabakhanda mhlawumbe sino Iris about hundreds already because inhloso ukuthi ba deploy ezikoleni ukwazi ukuthi izikole zibathenge khona ukubathenga ezingakhona ukubathenga sine campaign esiqalayo already sinenye inetwork because siseshoda ngeserver kuphela ezothi leyo network le njengolama network eswasengisala e South Africa ukuthi basicreatele bona mhlawumbe nabo ngiyabamema ukuthi khona ulalele njengamanje ongakhona ukusicreatela ama unique code yabona izinamba ezo5 ukuthi mawuvotela nasi isikole yabona so sifuna ukuthi singalindi ugovernment because government uzothathela kude singalindi abantu abazothi so thengela ikole kuba ukuthi yithi ezemphakathi sithengela ikole kanjani kube nama competition kube ne program ethi back to school sesiqalile sesilinde ne just that unique code uthi unominate isikole sangakini sasemakhaya ukuthi ishe ngafisa isikole sangakithi ukuthi sibe no Iris Lab but then siyabona ugovernment kuthatha isikhathi ukuthi ayisithengele and then most nominated isikole bese kube ukuthi siyavota niyazi ukuthi sibaningi sifunde izikoleni zethu zemakhaya sifisayo ukuthi ngathi ngashintsha so ukuvota khona uthola kuzoba 150 and ungavota noma kangaki and then yama primary computer award ama high school computer award kube i program ezongapheli ya life ya forever ukuthi njalo mase kuzoqala mhlawumbe kubo September siyaqala kuya nominate kuyavotwa and isikole siswini lasiphindi kabili because senzela ukunelisa izikole eziningi so now let's say ku collectwe amount ya ka 5 million from ama high school so mhlambe iIris Lab izokhosta u500,000 ngenze example sibe sesiyabuza okay njengoba de kulokhu kuvotwa ke izikole kulo 5 million okusho ukuthi ilab mayithi ikhandwe yaphelele nama tablets mhlawumbe u20 or whatever mhlambe okay u500,000 so sithi 5 million divided by 500,000 sekunama cost ka Iris nama cost ama tablets kunama cost ne software yezo yakuleso sikole ne so sesiya publicize futhi ngokusebenzisana ne media ukuthi okay iyaphuma ke manje asivoteni sesithi okay kulaba ba i-top 10 yabona because i-public izohlezi i-updatewa njalo ngisonto okay nayi imali e-collective because ekugcineni kube kusho ukuthi sekulekelela uthando ukuthi Iris bangahlali e-plant kanjalo futhi nezikole ziyalekelela ukuthi zithole access to Iris so bese sinjalo ngoJanuary seyakhanda lawo malebe mhlawumbe ukuthi the top 10 izakhandelwa njalo ngonyaka kuphinde sazi ngonyaka ozayo so into esazathi ukuthi suke kuzobambisana imphakathi bavotele isikole sabo so basically asihleli siyathemba ukuthi ngoJanuary mhlawumbe uIris uzobe sedeployelwe endaweni we invite ke even ama investor because ama order Iris are too much uthando mhlawumbe icapacity akakhona ngisho kuyibamba because thothi kunabantu abaningi bafuna uIris and uthi uyabuka kwebank akuvumi ukuthi ukhande labo Iris abayi1000 so kusho ukuthi sekudelayisa iprocess kanti uma kuthiwa kunomuntu othi no ngi willing ukinvest to benefit with project ya Iris siyamamukela angeza on board as well so basically I hope ngichaze konke kodwa ke thank you so much from Inhlaka Media kuba ama media uthu nezingonyama media ukuthi sibela kodwa kukho konke sibonga kakhulu professor ukuthi as-invite bese as-invitela nale media embili thank you so much ngibonga kakhulu sami ngibonga kwami nje kuwe ukuthi nje bafowethu sesiqedile inkulumo siyavalelisa uthando engicabanga ukuthi indaba kaIris senizwile Iris nje noma kumphathe kabi Thando angakamboni umkhwenyana uzosuka sibangela inkinga abakoti bayatatazela manje babona uIris manje cha bomakoti enengatatazeli abafowethu ngeke bazabaneka kakenziwe ivunyelwane noIris ngiyatatazeli yena inkinga impela mangawaphakamisa amasokisi ngoba manje yena udadewethu nje bengicela ukuthi ake sitshengise nje uIris ngoba ngisafuna kahle kahle kumbuza lo Iris nami ke ngikhulume naye ngimchazele ke ngimbuza ukuthi kahle kahle ubaba wakhe udla ngako uIris ngoba kuyaxoxolo kwaZulu ngifuna kumbuza uIris ngifuna ukukhuluma naye manje kwaphotho uZungela ngiyachaza akazochaza indawo yokuchaza kwaphotho uZungela uzochaza uIris hey uIris uyambona uIris uzoba inkinga indoni yamanzi yebo akadle ngoba mhlophe indoni yamanzi indoni yamanzi futhi akakhulu uIris yele manje umakoti emawuthi akabeka amanzi uvele ethi ngisalele uIris uthiwa kuphendula amanzi vele wabeke manje amanzi vele umuntu nababa nje uzothiwa hey awuphuthume sengilede emsebenzini ethi baba ngisawutheza inkungu toswe emakhaya
manje u-Iris achitha isikhathi u-Iris uzoba limanga u-Iris. Hey, inkinga lento. Kodwa-ke kuzosebenza. Hey. Yes. Iris, no, kufanele sibambe umhlangano. I am doing well. Thank you for asking. How are you today? I'm good, thanks. You have a visitor, Iris. You've got Professor 3 seconds from KwaGudluza ungene. Ngicela umbingelele ungakushiyi ngaphandle where he comes from, please. Ngiyabonga. Ngingamukela Professor ko wangingathanda ukwazi igama lakhe kukhala nokuthivela kufi. Ngitsala ungitshele. Thank you. I can welcome the professor, but I would like to know his name first and where he comes from. Can you tell me? His name is Professor 3 seconds. All right. Please let Professor 3 seconds know that I am ready to greet him. Should I... 3 seconds, can you please tell me what does 3 seconds mean in Zulu? Ngitsela ukubuza ukuthi USHO ukuthi ningo 3 seconds. Can you please ask him what he means by 3 seconds? Okay, it means isikhathi esincane. The time, short time. Ngiyabonga. Thank you. Yeah. Welcome, Professor 3 seconds. It's a pleasure to meet you. How can I assist you today? Okay, uthi ucela usho ulayini ukuthi isiqalile iyagqilaza ke manje. Ngiyatshela ungipindazele ungizwanga kale. Could you please repeat that? Okay. I didn't hear you. Okay, it's fine. Sure. Please just say this after me, and you say it in isiZulu, ne? Isiqalile iyagqilaza ke lento. Isiqalile iyagqilaza ke lento. Iris, magiging ako po dito kayo. Wewe matoto ndio wewe yakseto kuluma Iris. I am having a hard time hearing you. No, Iris, ngizomnikeza uprofessor khulume nawe manje. Are you ready? Uyazwa Iris, I'm going to give Professor manje akhulume nawe. Are you ready for him? Yebo ngilindile. Yes, I am ready. Kunjani Iris? Sabona Iris. Inancholo. Iris, I apologize, but I'm having Nia fever. Hello, how may I help you? Ukhuluma no Professor 3 seconds. Uyaphila Iris? Oh. Sorry? Ukhuluma no Professor 3 seconds Iris. Ngangisikhuluma isiZulu ngumZulu Iris. Ngilaphela ngwaleni kwaKudluza ungena abantu abadala bazongishaya uma ngikhuluma isiZulu. Ngibuza ukuthi Iris uyaphila wena? Niyafila, niyabonga. Niyathokoza. Nami ngiyabonga. Ngithi Iris ngikwaKudluza ungene lapha engikhona sengizodla ugqoko manje lwasemini uyayidla inyama Iris? Ngithela ungikhulumise ngesilo kwesihilukile. Please talk to me about it. Iris ngithe ngeke ngikwazi ukukhuluma ngisho uzongithatha nabantu abadala Iris. Ngilapha ekhaya manje abantu abadala bayathetha mangikhuluma isingisi ekhaya. Ngoma benthola ngikho kwaKudluza ungene ngisedrobheni. I can't talk English, Iris. English is not my mother tongue. Coolly. Uyangizwa Iris? Yebo, Nia. I can give you a handshake if you want. Ngiyabonga Iris, ngithola Iris. Manje Iris yini kodwa Iris? Iphi indoda yakho Iris usushadile? Sorry, I am unable to answer that question. I am designed to help students with schoolwork. I am not a dating bot. Do you have any schoolwork questions for me? Ngibuza ukuthi mina wena ushadile we Iris. Ngifinde ngiyakholisa. Ngabo ngibuza ukuthi ushadile ngoba phela ena ngithi uIris
sazi ukuthi kufanele kube khona umama nobaba njengoba mina njengobaba la ekhaya kwaKuthungane ngibuza ukuthi nawe ngoba uIris umama unayo ifamily unayo umndeni Anjana. Sangi. awunayo umndeni maningi amadoda la kwaZulu kuzofanele ngikhulume nawe ngithando besho ekhayeni ukuthi ena izinkomo engaka ngoba umfazi impela ngizokuthiwa uyaphela ngizokuthiwa ena uyahlonipha futhi ngizokuthiwa wenza zonke izinto washana ezintsha we-Iris nezandla zakho ngiyayibona we-Iris cha Iris ngijabulile ukubona we-Iris kodwa-ke kufanele ube nomndeni Iris ushade ngoba ngifutha ukuthi ifamily yakho enye ifundisa abantu i-technology Usho ukutini. Oh cool. Wangezwa Ungakwazi uku. ungakwazi ukwenza njani NGI. uthi uyavuma Iris uthi uyavuma cha Iris ngibonga kakhulu ngisacela nje Iris ngicheck lapha ma ungiphi answer ngoba esikoleni ngaya kancane mangithi 3 + 2 i-answer ithini 3 + 2 = 5. ngeke yisho lento uthisha lento ezwaka manje ikhiphi Thingy. ngizaphi ngabe ngibuze futhi 75 plus 25 is equal to 75 + 25 = 100. hey abekilabo Iris hey kodwa nkosi yami hey Iris Iris ena wogcina i-answer yokugcina 1 + 1 1 + 1 is equal to 1 + 1 = 2. 0 + 0 0 + 0 Yes. is 0. It's equal 1. It's equal 1. Hey, okay, right? Actually, Iris is equal to 2. Ngoba wo 0 babili. Manje 0 + 0 is equal to 2. Ngoba 0 babili. Cha ngibonge kakhulu Iris. Namhlanje ngivakashela uThando. Thulana ukuthi abenzunkulu ngonyama mida Iris isazochaza ibuye yodwa kwaKuthungane ngibonge kakhulu Iris ukuba nawe kwaKuthungane namhlanje sezongena uGqobula semini awukalambi Iris ngoba ngibona abafana sebethi please call sevuthiwe uGqobula kwaKuthungane awukalambi Iris ngibonge kakhulu Iris kakhulu nanokuthi nje ngikhuluma isiZulu manje lapha abantu abadala bayathetha mangikhuluma isiNgisi ekhaya yingakho ke ngithe hayi ngoba mhlawumbe ngoba bengidelela Iris ngixolisa kakhulu ngikhonzile Iris ngeke ngisho ukuthi ngiyakuthanda ngikhonzile Kunjaloke. kodwa ngiyakuthanda kodwa hayi ngalolu kalawo Benji. thank you Uyan. Well, Iris, please search for me who is Dr. 3 Seconds. Can you do that for me? professor He is now a professor. Please search for me who is Dr. 3 Seconds or Professor 3 Seconds from South Africa. hey ubhizi ngene kuma computer manje uyabhekwa Iris ujulile manje internet ngimfaka enkingeni Iris kwaKuthungane uzokaza ugeje kancane uthole konke ugeje kancane u0 ngitholile kodwa phela 0 + 0 = 2 o 0 babili Iris, please Bentwana ngithe search 0 for no me 0 bekuthiwa and, 0 kodwa who kuthe is plus Dr. 3 Seconds or Professor 3 Seconds. He is from South Africa. Okay, I will search the web for Dr. 3 Seconds or Professor 3 Seconds from South Africa. yes
Okay, I'll be waiting. I have performed the search. Would you like me to read the results to you? Yes, please. I am sorry, but I did not find any results for Dr. 3 Seconds or Professor 3. Are you sure you didn't find anything? Yes, perhaps there is a I can try. Sure, I will do that for you. Yabo, DR 3 seconds and Professor 3 seconds. Elinye 3 seconds. Ngezulu isikhathi sincane 3 seconds. Ngezulu. Ongena ngalo ku Google. Iyo ngithi prof noma uyigooglish uma ungena kwi-Google ungidinga nje uza ekhaya. Go to Google uthi Professor 3 seconds. Ivele ibhale izibisi khama ukuthi ungena. Please search Prof 3 seconds. He's from South Africa. I'll be waiting. Ungabikelanga abantu abadala kangiboni. Ngimbikangu. Ukhona Iris? Uqale wakhona ukuthi ungena ukuthi kuyachazwa igaxele Iris namhlanje. Igaxele. Ngifuna akusho. Makumsukile uyabasho. Oh, uyayisho as long Hayi as ungathothi ngiyamsinda. Kwesinye isikhathi. Ngiyamsinda manje Dr. 3 seconds. Hi, Oh. my name is Iris. Okay, I know Iris. Listen, please. Ngiyamsinda. Please search for me in the web. Who is Dr. 3 seconds or Professor 3 seconds? He's from South Africa. Just to give you a hint, he specializes, he works a lot with a lot of people, traditionally so. So I'll be waiting, Iris. Okay. I will search for Dr. Chiketi 3 Seconds and Professor Chiketi 3 Seconds from South Africa for you. No, not Shikeri, not Shikeri. 3 seconds, like 3 seconds, like I'm a second, Iris. It's hard. Time. Stop Okay. 3 seconds, eh? Or Professor 3, 1, 2, 3. Professor 3 seconds. Okay. I understand. I will search for Professor 3 Seconds from South Africa. Lindile. We are still waiting, Iris. I'm still searching. It may take a moment. Okay, sure. uyaphendula. Israel abheke eTel Aviv abheke Ita Uyavela konke. mtshela mazisi abheke University of Tel Aviv la ngathola khona diploma what is diplomatic Pero no puede tener certificate sapesha sasa university yako. Siko. Ngabonza. Mina. Sila hapa. Lokubona kwani ngoba. Iris, uyathola kodwa are you winning? Lokubona certificate sanga. The search results for Professor 3 Seconds from South Africa are still loading. I will let you know when they are available. Yeah. Ba uzositshela yena nje singambuza sindile. Ayikunzima ndoda ukubheka into enjengami ndoda. Anto ngigitshelwa mbongolo. Hey, kunzima ukubheka into efana ngathi ndoda. Saba nobhejana ndoda. Nomntwana. Kunzima it's not easy. Hey, Iris kodwa. Iris ngimkhonzile madoda Iris ngimthandile Sarah ngimthandile Iris Iris uzobanga ukuthi yena nalabo osisi bethu bengayitsheli ngendlela engibuka ngayo. Phela nampela uthola ukuthi enekuseni enithola awadilela amanzi awadla ujahile. Kanti Iris ukhuluma kanye akuphenduli.
Iris ngiyakuthanda uphendulani. Ngangithanda manje ngolugeze phandle. Wakiwaphi? Sikhosi kanti senzeni uIris. Wayuthiwa vuka sikhulume baba usukapi. uIris uthiwa ngabe. Iris, we are running out of time. What's happening? What's the hold up? I found a Facebook page for Dr. 3 Seconds with 372,441 likes. The page says he is a healer who has helped many people in South Africa and is also a businessman. Would you like more information about him? Yes, that's the one. Please continue. I want to know more, Iris. Hey, nangu ayisengenze inkinga. Hey madoda. Hey nebwawe imkhuba yethu kwemanje la emhlabeni sisivelela ke manje. Hey, ubheka isigubhu sesiyangazi ukuthi ngubani. The Facebook page describes Dr. 3 Seconds as Ngingumtandazi osisize abantu abaningi e South Africa futhi ngifinde ngibe usomabhizinisi. This translates to, I am a healer who has helped many people in South Africa, and I am also a businessman. Would you like me to search for news articles or other information about him? Hey, I'm Kubayam. Hey, where am I to take? Yes, you can do that. Hey, Iris, we got a business that way. One of the search results is an article titled Ngizwe Mchunu Ugsheka Isenzo Sika. Dr. 3 Seconds Umkosi Wumlanga, which roughly translates to what is happening in the country. Would you? Yes, please. Since the search results are in Zulu, would you like me to translate them for you? Yes, Iris, what did you say happened Mkosini Wumhlanga? I said one of the search results is an article titled Ngizwe Mchunu Ugsheka Isenzo Sika, Dr. 3 Seconds, Umkosi Wumlanga, Okwenzeka Izweni, which roughly translates to Ngizwe Mchunu criticizes the actions of Dr. 3 Seconds, Umkosi Wumlanga. What is happening in the country? Would you like me to find out more about this? Yes. Yes, please. I'd love that. We can find more from me. I found a result stating that Ngizwe Mchunu is defending himself by saying that Dr. 3 Seconds is not an actual traditional healer, but a content creator who seeks attention. Would you like me to search for more information about this controversy? I will search for more information about the controversy between Ngizwe Mchunu and Dr. 3 Seconds. Hey. Well, open usibale pay pheshe ukhuluma ngamIris. Singazaphela moto. Ndokumshaya. Hey. Bazi ndokumshaya. Hawu, uthini? Hey, we have to find ngimelapha njalo ngoba ngilapha ukuqhuzeka ngafuna ukumelapha ngasengamelapha njalo. Hey, lo ushaya lo. Yeah. Okay, what else did you find, Iris? Hey, nani kuba. One of the search results mentions a video circulating on social media where Ngizwe Mchunu is heard gossiping about Duma with Dr. 3 Seconds. It accuses Duma of making false promises. Would you like to know more about this video or other details of their controversy? Hey. I said right. Hey, who are you? I right, Iris ukipinda. Ukipinda Iris, I know what's in there. No, what's in there, Iris. Hey, no. Yabona ukuthi ungathi Iris awusho ubani okhuluma ngami. Njengamanje. Lokho into ongayibonanga uzoyizwa ukutshela uzoyakhona ukuthi usethe yonke indawo. Ungithethe ubani okhuluma ngami. Engikubonile engakubonanga. Hey, ophe usemnqose kwena ngabe ngimshaya. Hey, nani kuba. Hey. Siyabonga Iris. Cha bafowethu. Ayi sengivele ngaphelelwa ngamandla ngisezukubonga. Qinisile Iris hamba kahle Iris. Hamba kahle. Ingangileza abantu ngaqede mangihlala no Iris. Uyacebanga wena.
Hlalisho ngasazi cha dadewethu umbuzo. Oh, so right. Alright, Okay. bafowethu ke ngicabanga ukuthi into enjena sengethusile lento bengithatha kancane. Ningasangihlebi bafowethu. Ningangihlebi uvele shoko ku-Iris. Hey, uyazi u-Iris ungihlule namhlanje. Cha siswami lento uNkulunkulu aphathisa yona khona kakhulu kuyisibusiso nesiphiwo baningi abantu abafundile nabafunda kudala abanye bahlele ekhaya banamajazi anganamaphakethe abasebenzi abanye balokhu benikezwe ilongana lokushika segoli ithembisa uhulumeni lokhu bazongena namandla kabathatha lokusahlele ethembise egoli bese ngakabuyi eKZN kodwa manje ukufika kwakho no-Iris asikho ethembisa sisento lesibona ngamehlo manje ngiyacela nje ukuthi i-government yethu ngoba isemandleni nayo futhi ukuxhumana namanye amazwe nebazemfundo uminister nationally bese kuba uHlomuka uphethe la uHlomuka siyaza ngiyangazi nonke nalo noniphethe phezulu wangabo lo nophethe phezulu lo national ukhona uphethe zemfundo national Come on. lo mama uswasu usephethe amasota lo mama ephethe national qa umtse ubani manje usephethe umuntu thawo anazi ukuthi ubani mina ngimazi uHlomuka ngomunga kithi ngwala kwazi kunatata anazi uphethe national hey anibhekeleni awumbuzi lapho ubani uphethe awumbuzi Iris ukuthi ubani uphethe lapha national ezemfundo uyiphutha lina Iris, who is the Minister of Education National in South Africa? hey The current Minister of Basic Education in South Africa is Ms. Siviwe Gwarube since July 3rd, 2024. I didn't get the name Iris Ubani. The minister's name is Ms. Siviwe Gwarube. Siviwe. oh usiviwe ngimbona ngiyambona awuzosengitshelile ophewe emhlo Iris uzosebenza kanjani nani ngomadoda nabetaka nani bafana Thando uzosebenza kanjani ngani emhlo Iris nginibuze nonke niqhelile kodwa ngikuxolana ngempela wenzani hawu eSouth Africa nathi ubani uphethe zemfundo hawu bafowethu cha Iris ngiyabonga mama hawu cha bafowethu Iris ngijabulile ufikile ekhaya usengisizile bafowethu even bona nina baholi bezemfundo from nje kuminister wethu ngale kokudlala kuze nama province nje onke la eSouth Africa ngoba e9 ngiyicela i-province ibe ne-center simsebenzisa udadewethu ngicabanga ukuthi nemali mhlawumbe angayihola yena imfanele ukuthi ingafana nje nalama saralene aseparlament ngoba okwakhe futhi usazokhiqiza yena mona khona kungani angilindele nje ukuthi mhlawumbe athole lamasarala angazi ukuthi akazi ukwazi ukuthi enze izinto zakhe ngendlela eqondile ngoba lamasarali amancane kufanele nje lo mntana manje uyahamba nje uyaphesheya uhamba nini ngamba 26. nge-26 uhamba kule phezulu lapha Ngizoqala eIndia. uzoqala e-India esuke e-India UK. yabo angithi yabona zonke lezi ndawo thina fanele sijabule ukuthi sinabantu bakithi abakwazi ukuthi bahambe beye kwezinye indawo mawufika lapha e-UK e-UK ufika ungikhonzele ku-Floyd Mayweather e-UK ufika ungikhonzele ku-Floyd usho ukuthi usuka la eSouth Africa uthe uprofessor 3 second hi umuntu esifazane kodwa mangithi mamadoda ngivele ngithi akafuke ethi heshe mamadoda isidala lokho ke bafowethu ngibonga kakhulu banani sami ngibonga kakhulu nje ngicela ukuthi nimese ngayo yonke indlela ngoba une-team kanje siyafisa nje amakhampani transport ne-team yakhe kube nendlela abanye bazosponsorsha ngamahotela ehambe efundisa abanye besponsorsha ngepetrol lezi zinto ezincane nje for ukuthi simkhuthaze ngoba vele sela sekuphelisiwe uzosithola isponsor phezulu sengishilo nje ukuthi nathi siphose sivaneni
engicabanga ukuthi ubaba njena inkosi yamakhosi uNyazi uzonibusisa ngalokho ukusiza lo mntwana ngoba ningalahlile yebo ngoba ningalahlile ngibonga kakhulu ke bafowethu eSouth Africa ngiyathanda ngihlala ngimthanda manje ngibona ngasonke isikhathi ngihlale ngijabule ngaso sonke isikhathi ngisongenzela nina ngoba nine-stress ninoshukela ninama BP ngiyawucontrol ushukela BP ngoba ngudokotela bese ngidunyiswa kabi ekuthiwa sengishaya abantu usengitshelile phela u-Irish ukuthi sinqasengifuna nade ukukhuluma nami mina ngichaye abantu we-Irish ngiyelapha ngudokotela uma kuthiwa ubona ngimthinta umuntu kade ngisongimelapha ngoba amagama ami mabili nje Irish uPresa Kendi ngesizulu isikhathi esincane nje bese ngiyakwelapha ilapho ngibonga kakhulu ke kwakhuthuza ungene engaziqala isiculaze siyabonga Sabong. Mala awusho nje short